Ningizama Afrika kuphina kuphela kufinyelela khona Inyanga YO MPEDI Tv siyakubingelela futhi siyakwamukela. Bukelo wami njengenjwayelo ke hlelo omkhulu wethu la hlelo DSTV sihleli no professor bathi captain my captain. Mkhulu ake ubingelela ababukele emakhaya. Baba ngiyabulisa emakhaya ngibulisa bonke abantu abukela Inyanga YO MPEDI TV lelikhasi lingaka. Ngithi sanibonani dumelang absheni and aloba kwethu emakhosini dumelang lona badumelang ubukriste bathu amdumo ke re khotso ibele lona sanibona nonke nizima Afrika yonkana umkhuloti ngizonibulisa siyabonga. Mkhulu abantu abaningi khehla bavaliwe abantu abaningi akwenzeki lutho athi umuntu uyangala kuthiwe wavalwa athi umuntu uyangala kuthiwe wavalwa. Uke wakhuluma indaba yokuthi umuntu uvalwe endaweni ezintathu izinto ezindawo ezintathu mkhulu okhuluma ngazo. Uyabona lezi ndawo ezintathu engikhuluma ngazo number 1 sikhuluma ukuthi umuntu uvalwa esidulwini umuntu uvalwa emanzini umuntu uvalwa ehlanu umuntu ejike futhi avalwe ngisho nasentabeni mase sieda ngaphezulu. So manje le nto le ukuthi abantu bavalwe then umuntu mevalue kube ukuthi umuntu impilo yakhe akayihambeli umuntu impilo yakhe akayinaki umuntu impilo yakhe akazinikeza amandla for yona. It's a very big problem. Ukuvala kuyinkinga because of ukuvala kuvala yonke into yomuntu. Manje khehla lamakhehla abantu abaningi kunabantu ukuthi imali zabo ama bank statement wabo impahla zabo imali zabo inhlanhla zabo ngithi umuntu ephila inhlabathi zabo zemizi yabo zafakwa edulwini zafakwa emanzini zafakwa ehlani abantu bathandazelwa kabi abanye abantu baneqhitho banemilingo banemimoya ehamba nabo emosha izinto zabo ungazi ukuthi kanti lento emosha into zami kanti yini kanti into zakho zavalwa ngisho emaweni entabeni emfuleni esidulwini ehlani uloku yazibuza ukuthi kanti impilo yami mina yolunga nini ngizama lokho akuvuleki ngiyenza lokho akukhanyi ngizama lokho akuvuleki ngizama lokho akukhanyi. Kunabantu ukuthi la eNingizimu Afrika bambe inyanga ezidlula 50 yenyanga 50 omunye umuntu akutshela ukuthi mina mkhulu mina dala ngihamba inyanga ezidlula 62 to 70. Uyibuza ukuthi uma ngempela inkinga inobani ngakahle ngempela umuntu kahle na uqabanga inkinga ngempela inobani uhambe impela inyanga ezidlula 62 inyanga uhambe inyanga ezidlula 62 kulezo inyanga ezi62 kube kuyukuthi wena usizakala kwenze njani kuyukuthi no man inkinga ayikho lezi inyanga lezi inkinga ayisekutheni wena wasetshenzwa kuphi igama lakho lavalwa kuphi impilo yakho yamoshwa kuphi impilo yakho yavalwa kuphi impilo yakho yavalwa kuphi impilo yakho yamoshwa kuphi impilo yakho yahlangahlanganiswa kuphi awungizwa njengoba ukhuluma nawe namhlanje ukhuluma nabantu ukuthi impilo zabo zavalwa emaweni zavalwa emanzini zavalwa entabeni zavalwa ehlani thatha igama lakho fasa izinto kufasa imithi yakho enobuthakathi maqeda kufasa yonke into obuthakathi kufakwe emanzini maqeda kufakwe emanzini ukuthi impilo yakhe ezilonje amanzi asahamba ayikho into yolunga. Manje ngimema bonke abantu kule ndumazulu yomsebenzi ezabe siphethe nge10 zika September 10 September zabe ngiphethe indumazulu yomsebenzi ngiyolanda zonke into zakho la zavalwa khona ngiyobuyisa zonke into zakho la zaboshwa khona ngiyobophula wonke amafindo la kwaboshwa khona ngempilo yakho. Manje ngiyakumema mbukelo semakhaya ngiyakumema mntwana ethongo ngiyakumema mntwana edlozi ngiyakumema mntaka kaNkulunkulu ngithi impilo yakho angeke ihlale kunje angeke ihlale kunje iyoshintsha impilo yakho kuyoshintsha impilo yakho isimo sakho sokuphila siyoba ngcono kusho mina uthi namhlanje ngishintshe impilo zabantu radically ngendlela eyisimanga la eNingizimu Afrika. Baningi abantu umuntu akasho omunye ngoba nginaqiniso kodwa baningi abantu engabasiza kulo mhlaba lo wangakithi. Manje nawe mntwana ethongo ngiyokusiza futhi ngiyokuvulela nalo uhambo oluyentabeni siyentabeni siyobiza amandla siyobiza impilo
wathi uNkulunkulu makunzima bizela uMose phezulu kwentaba. Wathi Mose nyukela phezulu kwentaba ngoba ngifuna ukukhuluma nawe, awungizwa Mose emhlabeni la kunabantu khona. Ngikufuna la uzokwazi ukuthi ubhekane nami qathatha, ubhekane nami ngqo. Wanyuka uMose intaba. Uma uMose xa unyuka intaba, kwaye ukuthi uNkulunkulu ukhuluma noMose umlomo othi umlomo. uMose akwazi ukuthi abe namandla. uMose akwazi ukuthi akhulule abantu abaningi abekade behleli iminyaka neminyaka for more than 400 years eGibhithe. uMose akwazi ukukhulula abantu. Manje nawe uma sogibela intaba le, kunezinto engizosikhulula kuGibhithe lakho. UneGibhithe wena ibambe impilo yakho. Kune-Egypt ebambe impilo yakho. iGibhithe lakho libambe impilo yakho. eGibhithe ke tlo ntsha mahlomoleng ha ga lefase la mahlata le maima. Ke tlo lokisetsa. Fika nge-10 zika September siyahamba siya entabeni. Ngizohamba nawe indawo ezingaka. Ngizoya emanzini nawe, ngiye ehlani nawe, ngiye esidulwini nawe. Kube ukuthi masiqeda sihamba sentabeni. Entabeni masifika siyonyuka, kuyosetshenzwa abantu, kuyophakanyiswa abantu, kuyolungiswa abantu. Njengoba uyibona intaba ingaphezulu komhlaba, kumhlaba ongaphezulu komhlaba omunye, kumhlaba ongaphezulu kwemhlaba eminye, kumhlaba ophezulu kakhulu. Konke kuyohlangana, konke kuyolunga, konke kuyovuma. Ngikhuluma nawe usemakhaya. Ngikhuluma nawe usemakhaya. Ngikhuluma nawe usemakhaya. Ngikhuluma nawe usemakhaya. Musa ukukhathala. Musa ukukhathala. Ukhathazwa yini? Wanikezela ngempilo yakho usasemusha kangaka. Wanikezela ngempilo yakho. Wanikezela ezitheni ngempilo yakho. Wayeka ingane zakho ziyaluza yonke indlela. Ingane zakho ngala zidlala hosikhotheni, azitholi imisebenzi, akuna kukhanya, kunampilo. Le ngane bayimosha mama, yamoshwa le ngane. Idinga intaba. Emanzini angiyofaka abantu this time around. Nge-6 zika August bengiyofaka abantu. Ngifake abantu abadlula 150 emanzini, ngibageza. Ngibakhipha ibopho nomlingo. Begqwele enye into enkonzweni, abantu bekhululeka. Ngibhekile nawo boyibona ukuthi bayakhululeka. Bakhipha izinto abantu, bakhululeka abantu. Baphuma amadimoni abantu nemilingo nemimoya. Baphuma abantu izinto. Abantu baphuma izinto kubona bebhekile. Manje nawe mntu abanyakumema namhlanje. Ngiyakumema kulo msebenzi ongaka. Ngithi nge-10 zika September ungaphuthelwa. Ungaphuthelwa. I-10 zika September will be the day of which you always remember in your life. Ukuthi nge-10 zika September wathola inkululeko. Fika uhambe nathi. Sonke sosuka la kule ndawo ngo-10 o'clock. 8 o'clock ekuseni bonke abantu from 7, 8, 9 abantu bonke abaphelela enkonzweni. Inkonzo yokuqala ukungena ngo-8. Kuyothi makushaya u-10 zonke imoto zabesuka la kule ndawo ziqonde khona entabeni le ngibonisiwe ukuthi abantu bonke abafika bagande kule ntaba leyo into zabo ziyokhanya. Mina mkhulu othi ngiyibillionaire, mina mkhulu othi ngiyimillionaire, bengifuna ukuthi ngibhadale imali eningi masentabeni. Angifune imali into baba. Umoya uthe kumina bonke abantu engizohamba nabo for isikhanyiso akube imali engange 450 including transport ngaphakathi. Siyenza ukuthi abantu bakhululeke, babuye bazobonga emva kwalokho. Abantu abakhululeke babuye bazobonga emva kwalokho. Mntaka baba, zama imali engange 450 rands. Angithi kuwena 40,000, angithi kuwena 4,000, angithi kuwena 400,000, ngithi kuwena zama imali engange 450 rand. Kule 450 rand ngikubalela ukuthi ukusetshenzwa kwakho ukuhamba lezi ndawo ezintathu la sofika sikukhulekele khona, emanzini, esidulwini, ehlani. Entabeni masifika ngizabe sengiyakusebenza. Entabeni masifika ngizabe sengiyakusebenza. Entabeni masifika ngizabe sengishintsha impilo yakho. Entabeni masifika ngizabe sengiyakuphakamisa. Uma ngifika entabeni nawe konke kuyolunga. Uma ngifika entabeni nawe konke kwakho kuyokhanya. Hamba nami, hamba nami. Bhalisa. Wozani la ekhaya nizobhalisa. Bhalisa from now. Wena muntu zama 400 rand wozobhalisa, 450 wozobhalisa.
uhambo lasentabeni, uhambo lasentabeni, uhambo lasentabeni, uhambo lasentabeni, wozobhalisa. And uma ubhalisa ubaqele ukuthi bakunike receipt yakho, ubaqele i-receipt yakho bakunike yona. Uma sizohamba uzobe nalesi yakho. Bhalisa uhambe entabeni. Bhalisa uhambe entabeni. Igama nesibongo, emva kwalokho siyahamba nisentabeni. Konke kuyolunga. Entabeni ukusho kubina wonke umuntu ozogibela intaba uzayiphetha isibani sempilo. Lesibani sempilo sothi masisha lapha kule ndawo. Uma ngifika mina ngibasa ivutha. Mangifika entabeni uyobasa ivutha for izitha zakho ezavala impilo yakho. Bonke abantu abamosha impilo yakho, ivutha iyongena emzini yabo. Bonke abantu abavala into zakho, ivutha iyobuyisela konke kubona. Ivutha iyobuyisela konke kubona. Asabe sentabeni. Wena ongasebenzi, wena ogulayo, wena ongabathola abantwana, wena ongenakhaya, asabe sentabeni. 450 rand. Inyanga yompedi umkhuluti. Ngihamba nabantu ngentabeni nabo. Nge10. uNkulunkulu akubeke kuzokushaya i10. Ngibongile. Sibonge mkhulu, sibonge babukeli bonke benyanga yompedi TV.